zimbili izinto and wena you gotta choose. You can't eat your cake and still have it. You can't keep the penny and a piece of cake at the same time. You gotta lose one. Yabona lo level yaleyo mpilo leyo. It's a trade off leyo mpilo yakho uyiphilayo. Utrade something for leyo mpilo leyo yakho lo uyiphilayo lapho. Yabona kunento ezithile kumele ukuthi uyishiye mawufuna uhlobo oluthile lempilo because you can't keep it both. Sometimes kuyaye kudinge ngisho ushiye abantu awungayitshela ukuthi uyobashiya. Sometimes kuyaye kudinga uthatha inqumo awungayitshela ukuthi uyozithatha. But for the benefits and the advancement of yourself. Abanye abantu ke bayibalekela ipain ngoba uyazi ukuthi la emhlabeni you don't see life as it is, you see life as you are. Sometimes abanye abantu babuka ama challenges azobakhulisa ngenxa ukuthi bakwi fear of survival, babuka njenge threat and they remain constantly at the level they are for the rest of their lives. They don't become any better. Iyona mpilo ufuna ukuyiphila leyo. If that's the case, then you are right. Kuya ngokuthi wena uzibona ubani, self image yakhe ibalekile. Uma uyibona on top of the range, you gotta do something that other people don't do ngalesi sikhathi. Ubingelelo changes akasha uthi kungenzeka noma yini, noma inini noma kanjani kunoma ubani ngoba impilo ayisiyona lento ocabanga ukuthi iyona. Possibilities are infinite in the universe. Your own consciousness is your own limitation. Kukude lapho esisuka khona futhi kukude lapho esiya khona. Beka phansi umoya ungatatazeli uyabona. Yeah. I-comfort vele i-illusion. I-illusion i-comfort. I-illusion low security leyo. Awazi ama-potentials nama-possibilities angaba khona if you can take that one decision to get out of your comfort zone. Uyabona, mele wazi ukuthi umthetho, the law of polarity, ukhona lo mthetho mfethu. Kuwumthetho ukuthi kuzomela ukuthi ulahlekelwe okuthile ukuze ugain okuthile. Lolo hlobo lwempilo yakho kunento ekumele zikulahlekele ngalo ukuze uthole enye impilo. Ikona nje kuthiwa wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa ukuze bonke abakholwa yiyo bengabhubhi kepha bebe nokuphila okuphakade. Awuboni ukuthi kunesimo se sacrifice lapho. Sacrificing something of the lower nature for the attainment of something of the higher nature. Nezinto kuzomela ukuthi uyishiye ngoba ngeke ungene nazo kule mpilo ofuna ukuyiphila. Awukwazi ukugamanxa. Kuzomela ukhethe. That is why ungeke ukwazi ukuthi ufe esimeni senyama uphile ngale conscious uphile ngala conscious at the same time. Kumele ukuthi ube sendaweni eyodwa makungemfana intombi. Manje inkinga abantu bafuna ukungena nalezi zinto abayiphethe kulolu hlobo lwempilo entsha abafuna ukuliphila. Bayali envision. Ngeke uzungene nalezo zinto. Khona inqumo kumele uyithathe. And lezo inqumo is serious. Kunabantu ekuzomela ukuthi basale. Kunezinto ekuzomela ukuthi yisale. Even umndeni wakhe imbala kuyenzeka kwesinye isikhathi kube yiwona osalayo. Uma ngabe kuukuthi uma endleleni yakho yalento oyifunayo. Kuneyinqumo kumele ukuthi uyithathe empilweni. Ngoba ngeke ungene nalolu hlobo lwempilo, ngeke ungene nalolu hlobo lama habits onalo kulempilo ofuna ukuyiphila. Kuneyinqumo kumele ukuthi uyithathe. You can't keep the cake and the penny at the same time. You gotta lose one. Uma udecide ukuthi wena ufuna ukuba secured ukuthi njalo at least kuyenzeka lokho I'm secured, but at what cost? Do you know what lies ahead? Have you ever exhausted all your potentials in this life? Ngampela ngabe wena iyona into ozoyenza la emhlabeni bese uyahamba. Wazozithatha kancane bo. Uyafana nje wena nomuntu nemoto enespeed esiphezulu kakhulu kodwa ihlezi ihamba ngo10 km/h. Ku-useless. We are underutilized ngoba unikwa amandla amakhulu. Kinga ifear.
inkinga yifear. Angazi ngoba kwakuvuka nje kuseni kuyi-risk uyagembula nakhona. Une-faith and trusting ukuthi namhlanje le moto ngeke izinkinga. Ngiyathemba ukuthi ngizohamba la ekhaya ngiphinde ngibuye. Kodwa you fail to understand that ukuthi life is all about taking risks. That is life. Fear will keep you in stagnation. Kwazi lokho. Umuntu omendleleni yakho, lo muntu loyo mfethu kufuneka asale. Uma uyibona lento ngeso lakho la ngaphakathi, i-vision kuwena, akekho umuntu okumele ukuthi amendleleni yakho, futhi akumele ukuthi uzidoubt. Ngasho ngathi mina awuvumelekile ukudoubt i-higher power, awuvumelekile ukudoubt amandla onawo. Lokho kuyikodwa kuyi-insult kuwena uqobo, ngoba unamandla ngokwesabekayo. Ungathembi ubani ukuthi uma ngabe ngifeyila ngizokwenza u1 no2 no3, cha akukho lokho. Wena nje manje wenza enye into mawusho njalo, mawuthi mangabe ngifeyila. Kanti yini ezokwenza ukuthi ufeyile? Wena uyiqale kanjani lento oyiqalayo? Uyiqale kanjani kanti? Awuthunyiwe ni higher power, uyazithathela. Mawuthi uyazithathela phela vele kungenzeka ukuthi ufeyile. Ngani ngasho mina ngathi follow your strategy and authority. Awukwazi phela ukulala uvuke ekseni bese uthi sengenza ukuthi kanti ngoba wena ubona abanye benza ukuthi. Thunyiwe bani? Have you listened to your inner authority na before uthathe leso sinqumo? As much as sisho ukuthi break the boundaries, be a greater version of yourself, take risks, as much as we do that and we say that, but kunendlela lezo zinto ezenziwa ngayo awuveli ulala uvuke nje bese uyazenza, because vele you are setting yourself up for failure uma ngabe wenza kanjalo. Kahle kahle lapho ngeke sikuthathe nje umuntu othatha ama calculated risk. We are just gambling. Yabo? It is not even calculated, because there's nothing ethi kwenze lokho kwenzayo. What have you felt? Mina, I will always direct you to your internal authority as per your chart. If ungazi ukuthi read i-chart lakho, mhlawumbe ungahamba uyolidownloada online uwenze konke ongakwenza, kukuwena ukuthi wenza kanjani. Kodwa i-internal authority yakho yona into emele ukuthi uyilandele leyo. Ngoba akufuneki futhi ukuthi uqale impi ezokwehlula, akufuneki lokho. Ngoba ujwayeza ingqondo yakho ukuthi wena wesahluleke. And ingqondo yakho lonto leyo izoyiprogram, izoyithatha i-internalize. And ke ngaso sonke isikhathi mawubhekene nezinto, you will fail before you even try. Ngenxa ukuthi vele wena you usually take ama battles azokuhlula. Ngenxa ukuthini? You just gamble. Finder. Kunendlela ekwenziwa ngayo. Njenge cheater. Ezocutha nje. Cuthele nje just that one prey. Isport ukuthi mangisuka la ngiya lapha. Ayivele nje yenza izinto haphazardly. Now ke that's the mentality maybe you should employ in your life. Ngengamemezela ke ngizophinda futhi ngimemezele ukuthi ngomhla ka1 June our web will be fully functional, where we are going to get at least the first service that are there. So first services that are there, it's your chart reading. You do your own chart reading personally. There are videos there that are very concise and they are straight to the point. There are written documents there, you can even download it. It is detailed. It is, angazi ukuthi ngakuchazela ngithini. Kubaleka sona isingisi. Indlela lapha kuchazwe ngayo, ozo understand ngayo makukhulunywa ngayo ukuthi kukhulunywa ngani. Mawukuthi time of birth you are not sure of it, then you can WhatsApp me or you can email. Leglia email lapha, or you can WhatsApp, whichever that will be comfortable kuwena. Assist mhlambe to try and estimate ukuthi mhlambe wena wazalana nini ukuze ukwazi ukuthola a more accurate information nge-chart lakho. Uyakwazi ukuthi ulisave, uzovula nje lento account lokho kujwayele ukwenza njengoba nisweni ukwenza ku social media. Uvule account khona uzokwazi ukuthi next time mawubuya uthole i-chart lakho lisekhona, uphinde futhi uyikhumbuze futhi. Ngithi yabo maningi ama services asazotholakala kule web app. Uhambo nje lolu. Spiritual things izokusiza empilweni yakho izotholakala futhi khona lapha. Danko.